sikwamukela indaba enze ihora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lwethu olusha lozokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela naze ezinohlonze emini nje. We have more bachelor passes from this group and more distinctions coming from these cohorts. Umfundi isekelo Angie Mutekha uncome abantu abafundi baka Matric wanyakenye ngokuphasa kahle kakhulu njengoba bethole 82.9 wamaphesenti. Ngempela ngiyafuna ukubonga kakhulu le province with the great work that we've done. Isifundazwe kwaZulu Natal siqophe umlando ngokuphuma endaweni yesibili ezifundazweni ezenze kahle emphumeleni kaMatric ka2023 ngamaphesenti angu-86.4. Ongqongqoshe mfundo isisekelo Angie Mutekha uncome abafundi baka Matric wanyakenye ngokuphasa kahle kakhulu lifinyelele ku-82.9 wamaphesenti izinga lokuphumelela kwabafundi bango-2023 njengoba abafundi bango-2022 bafinyelela ku-80.1 wamaphesenti. Lenyuke ngo-2.8 wamaphesenti izinga lokuphasa kwabafundi baka Matric kuzwelonke. iFree State iqhubekile nokwenza kahle njengoba ibe yisifundazwe esihambe phambili njengoba ihole ezinye izifundazwe phambili ngo-89.3 wamaphesenti kanti yayithole u-88.5 wamaphesenti nyakenye. Leading again at 89.0. Yize uMatric ngo-2023 ubhekane nengqinamba inzima eyibandakanya iCovid-19 ukwazile ukwenza kahle kakhulu. The highest passes since percentage passes in terms since the dawn of democracy. We have more bachelor passes from this group and more distinctions coming from these cohorts. The number of learners qualifying for a bachelor degree stand at 40.9% from your low 20%. So we've reached 40.9%. We are shy of 10% to reach our NDP goals. Njengoba nje bengu 715,719 abafundi ababhalezele ukufunda uMatric bangu 572,983 abafundi abaphumelele nakuba abantu abaningi bejabule bedlulisa namazwi okhalalisela abanye bazwakalise ukukhathazeka. Kusenjalo amaqembu ezombusazwe eParliament ahalalisela abafundi baka Matric bonyaka u2023 ngomsebenzi oncomekayo abawenzile ngesikhathi bebhala ivivinyo zabo. We especially want to recognize the outstanding contribution of 60% to the bachelor pass rate by no-fee schools. Our rural schools have contributed to the improvement in the overall performance of the class of 2023 according to the Minister. This gives the ACDP more impetus to fight against the closure of our rural small schools by this Department of Basic Education. The Freedom Front Plus sincerely congratulates the Matric class of 2023 with the higher pass rate than ever before of 82.9% and also the more than 40% bachelor passes and diploma and certificate passes as well, which improves chances in the labour market. That is exactly the point, that the real test for Matric lies in the coming year and years when students participate either in the labour market or in higher education or maybe become entrepreneurs of their own. The improved pass rate is encouraging, as is the fact that all provinces showed an increase in their pass rate. We encourage those who were not successful to persist and complete their basic education. The greatest threat to our human and economic progress is an education system that fails to prepare young people for the future world of work. The AIC congratulates the class of 2023. We note the impressive learner performance and overall grade 12 outcomes in many provinces, including poor provinces like the Eastern Cape. We specifically congratulate the Alfred Nzo district in the Eastern Cape, which is a leading region in the province.
Reports show that around 1.2 million students were enrolled in 2012 and only 572,983 passed, which constitutes 52% of the original number. Now the question is, where are the other students? Whilst we celebrate the year-on-year increases of less than 3%, we have lost 48% of the students that we enrolled in grade 1. So for us as the African Transformation Movement, this is a bittersweet moment. Ungqongqoshe wemfundo ezisekelo enje Mutekha unikele esifundazweni kwaZulu Natal uhalalisela ke abafundi nothisha ngomsebenzi omuhle abawenzile ebangeni le-12 ngo-2023. Lesi sifundazwe siqophe umlando ngokuphuma endaweni yesibili ezifundazweni ezenze kahle emphumeleni kaMatric 2023 ngamaphesenti angu-86.4. Lo mcimbi ke wokubungaza obanjelwe eDurban ICC kanti ke umbiko siuhlanganiselwe intatheli engumdidiyeli wezindaba zesiZulu uSipho Mkhize. Owengamele umnyango wezemfundo esifundazweni uMbali Fraser uqhakambise kakhulu ukuzinikela kothisha kanye nabafundi obegqabe kakhulu unyakini u2023. Just as we stood shoulder to shoulder as a collective during challenging times, today KwaZulu-Natal stands together to congratulate the class of 2023 for proudly raising the province's flag with an 86.4 pass rate. Bangu 167,247 abafundi ababhale iphepha likamatikuletsheni KwaZulu-Natal ngonyaka ophelile. UFraser uthi okubahlabe kakhulu umxhwele ngemphumela ukuthi zonke izifunda eziyishumi-12 sithole ngaphezulu kuka-8 wamaphesenti okube ngokuqala nqa esifundazweni. Bazali, ama-districts wethu wonke aphasise ingane above 80%. Ngamanye amazwi kusho ukuthi wonke ama-districts wethu asebenze kahle. Ungqongqoshe wezemfundo obehambele lo mbuthano oqhubeka e-ICC uncome kakhulu ubuholi bomnyango esifundazweni. Ngempela ngiyafuna ukubonga kakhulu le province with the great work that we've done. And it really is a great feat. KZN in less than 5 years, in 2019, they were number 6. 2019. 2023, 2022, they are number 2. It's something big. Isibalo sabafundi abaphase ibanga le-10 KwaZulu-Natal senyuke safinyelela ku-136,366. Umkhanya kude iwona uhambe phambili ngesibalo sabafundi abaphumelele uma qhathaniswa nezifunda zonke esifundazweni. Kusenjalo ithe chithisaka kulo lonke leli imicimbi yokuhalalisela abafundi abaphumelele ngamalengiso kumatikuletsheni ka-2023. Injabulo ibhalwe ebusweni kubafundi basesikoleni iRaymond Mhlaba elokishini laseThepanong eSoweto njengoba lesikole siphumelele ngamaphesenti ayikhulu. As a school we do have extended teaching program, so we start very early. Like this year we started on the 8th before school reopen in January. We do have classes, grade 12 classes. So Eastern Cape esinye isikole esigqamile isoqhayisa senior secondary school naso esiphumelele ngamaphesenti ayikhulu. I'm so happy with that because we've been working hard through the year and now ours are now good. I'm so happy. The school is hard working, always here consistently here at school, working hard. It's why the school constantly getting 100%. Isifundazwe iFree State siqhubekile nokuba yisifundazwe esihamba phambili ngemiphumela kamatikuletsheni njengoba sithole u-89 wamaphesenti kulonyaka. Sleepless night had to be spent. Like you'd find that I'm writing something tomorrow, so like I make it a point that I study till very in the dawn, even in the dawn of the morning. You'd find that I only have like 1 hour to like sleep, and then after that I wake up again, and then I bath and then go to school.
Isikole saseKhayelisha esifundisa isayensi nezobuchwepheshe esibizwa ngeCOSAT naso senze ezibukwayo ngokuzuza u99 wamaphesenti sisuka ku92.5 wamaphesenti inyakenye. I would like to congratulate the class of 23. I don't want to say much. Wow, you've made it, guys. You make me proud. You make the parents proud. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Mbukeli sisekuzo ezimayelana nemphumela yabafundi baka 2023 bebanga le-12 iKwaZulu-Natal yenze okungalindelekile ilale endaweni yesibili ohlwini lwezifundazwe ezenze umsebenzi oncomekayo ebangeni lika Matric ngo-2023. Lesifundazwe sibhincisele enxanye iGauteng kwazise siphumelele ngo-86.4% emva kwe-Free State eziqwaqwade zonke izifundazwe emakhanda ngo-89.03%. Lokhu ke sikwenze naphekwenqinamba ezibhekene nesifundazwe ifaka phakathi izikole ezicekelwe phansi izikhukhula. Njengamanje sixhumana nokhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uMuzi Mahlambi. Mahlambi sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini. Isifundazwe KwaZulu-Natal asivamisile ukulala endaweni yesibili. Yini eniyenzile ehlukile ngo-2023 kwazise eminyakeni emihlanu edlule ibikhombisa ukungagculisi kahlehle imiphumela naphekwenqinamba ebesibhekene nesifundazwe? Asibonga kakhulu sibonga ithuba sibingelele nababukeli bakho la bekhona. Ngiyakuzwa ukuthi iKwaZulu-Natal yenze into ebengalindelekile. Thina indlela ebesiprepare ngayo unyaka wonke besinako ukuthi sifuna uku-improve i-percentage lethu, but besinganako ukuthi sifuna ukuba number 2 noma sifuna ukuba number 1. Besifuna nje uku-improve i-percentage lethu. These are consequences ukuthi when you perform well, you also improve i-position. Yini esikwenzile ukuthi masiqala unyaka sahlala phansi sa-analyze ama-results ngo-2022 sabuka ukuthi njengoba sesikhuphukile so-number 3 yini esiyenze kahle, yini futhi okwama-gaps, seza ne-document noma i-program ekuthiwa i-Provincial Academic Improvement Plan okuyiyona-ke ebesi-implement unyaka wonke. Mabona khona ama-bootcamps, mabona khona ama-extended teaching programs, where sifunda ngama-weekend nakusizo izinto ebezenzakalela leli, izinto ebezenzakala zigayidwa ile document yethu le esasithize nayo. Ingabe umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uzizwa kanjani ngalesi simanga ke esenzakele nanokuthi ukuyaphambili niyazibona yini mhlambe nani nifana nesifundazwe Free State niqaqoda amakhanda ezinye izifundazwe? Asiqhathanisi namanye ama-provinces. Besikhuluma ngako izolo ukuthi we have created a very positive problem here or a challenge, because wonke umuntu ozosibuka manje noma ngabe senzani usigeja ngokuthi i-province ka-86.4 le, noma ngabe sidilive incwadi esikoleni, noma ngabe sikuma-choir, ama-competition ama-choir abantu bosibuka kanjalo. Sitheke sesi-competition sikompetha na-ourselves ukuthi i-standard lesi-establishile fanele sisi-maintain at least makuthiwa siyahluleka, kodwa i-aim yethu ukuthi sisi-aphe siye phezulu. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje mina Mnumzane Mahlambi. Loyo ke beku Mnumzane Muzi Mahlambi okhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal. Sihlabele phambili. Mbukeli sisathi iqunje itolo uma sibuya sokuphathela uWT. Amaphoyisa ke siwachome usiba logwalagwala ukuthi akwazile ukuthi aphumelele sangamaphoyisa elimalayo. Ungqongqoshe amaphoyisa ubheka icele uthi bakhathazekile njengohulumeni ngesimo sezinga lobugebengu obubonakala mdlondlobala eNanda enyakatho yeTheku. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo Municipal uncoma abafundi baka Matric wanyakenye ngokuphasa kahle kakhulu njengoba bethole u82.9 wamaphesenti.
Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzosithola. Udokotela uHazel Nasiphi Moya usekhethwe njengephini lemeya emkhandlwini Tshwane. Lokhu kwenzekile yize iEFF neANC bimsola ngenkohlakalo. Kuthathe amahora amathathu kuba kubanjwe umhlangano womkhandlu okhethekile nekugcine ekukhethwe ilungu le-Action SA udokotela Hazel Nasiphi Moya njengephini lemeya. Kwenzeke lokho nje iEFF imsola ngokugcina imali eyizinkulungwane ezingama-R50 yohambo lwase-Saudi Arabia agcina engalihambanga. If she then cancelled the trip because of some emergency, we understand. But where did she took our 10,000? The pocket money, because the pocket money was for Saudi Arabia. Now the pocket money went to Western Cape. I-ANC beke isizathu sokugqoza kwezimali zomkhandlu njengesizathu songakweseki ukukhethwa kukaMoya. Today the city cannot pay increases to the employees, but they opt to get a position. So they are hell-bent in terms of packages and packs. They are not caring about the welfare of the citizens. Yize bekunjalo ukubusa ngokubambisana neDA ikona okusize ukuthi uMoya egcine iqokiwe. The reality is that many municipalities in this country have deputy mayors. Gauteng has been the exception to that. And I believe that it is an opportunity for us to stabilize, because stability is important. Yize uMoya engaziqinisekisanga noma eziphikele izinsolo zokugcina le mali yalolu hambo, uphendulo ngokuthi uzosebenzisana nalabo abazomphenya. Let's have a formal investigation. I will 100% subject myself to that and do whatever is necessary in terms of the recommendations of the report. Kuzobe kuqala ukuthi inhlokodolobha ibe nephini lemeya. Imeya uBrank ithi lokhu kuzoba into eyenzekayo eGauteng komasipala abaphethwe ngokubusa ngokubambisana. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi bakhathazekile njengohulumeni ngesimo sezinga lobugebengu obubonakala mdlodlobala eNanda enyakatho neTheku. Ungqongqoshe ucele ubehambele endaweni yasemachobeni izolo kulandela isigameko sokubulawa kwabesilisa abayisithupha ngesikhathi bedubulana namaphoyisa. Ezibalweni zakamumva sobugebengu iNanda ibalwa namalokisha ingozi kakhulu kuleli kubulawa abasolwa abayisithupha ngesikhathi bedubulana namaphoyisa. Labasolwa bebefunelwa uxhaxho lamacala abucayi okubalwa ukubulala kanye nokudona izimoto. Isiteshi samaphoyisa eNanda sisaqhubeka nokubhalisa izinga eliphezulu lamacala okubulala nawokudlwengula. Amaphoyisa ke siwachome usiba logwalagwala ukuthi akwazile ukuthi aphumelele sangabe naphoyisa elimalayo kodwa lezi gebengu zasala phansi. Ucele uthi amaphoyisa angeke avume izwe liphathwe izigebengu. Esikutholayo ukuthi kuze kube manje amaphoyisa ikakhulu kule province ayakwazi ukuthi aphumelele ukubabamba labo bantu. Besikajabula ukuba sisebenzele kakhulu ukuthi zivimbelele lezi zinto zingenzeki kodwa masizenzekile kuba kuhle futhi ukuthi babanjwe labo bantu amaphoyisa enza umsebenzi wabo. Kwesigameko esihlukile amaphoyisa acela kunoma ngabe ubani onolwazi mayelana nokubulawa kwamalunga amahlanu omndeni owodwa eEdendale eMgungundlovu. EziZulu abesifazana ababili nezingane ezintathu ukholakala ukuthi kusetshenziswe imbazo ekubulaweni kwabo. Ezindabeni ze-SABC ngingunonjabulo Mtunga Makamu eThekwini. Lihlehliselwe umhlazi 10 kuNhlaba icala likabafana Mahungela osolwa ngokubulala uthisha uKirsten Plates kanti isidum sakhe satholakala esenteni ngomfumfu wanyakenye. uMahungela ubengekho enkantolo yeMantshi yase-Alexandra namhlanje kanjalo nommeli wakhe. Lo mfundi oneminyaka engama-20 obudala waboshwe emagcekeni esikhungo sezemfundo ephakeme eVarsity College eSandton ngenyanga edlule. Ubhekene namanye amacala okudlwengula nokuphanga ngesihluku. Uchitha amaholide kaKhisimusi eStoksini ngemva kokunqatshelwa ibhayili. uClayton wanyamalala ephazamisekile ngesikhathi ebambe iqhaza emcimbini wezemidlalo eParkmore eSandton. Inkantolo ikhonjiswe izithombe ekhombisa uMahungela egqoke iskipa sikamufi. The matter was set down for bail appeal this morning, but I see that the prosecutor is not available, so he's asked another prosecutor to stand in for him. The matter was
transferred, well, postponed for purposes of DPP decision and for further investigations to the 10th of May. I was informed that the DPP has the docket in the matter now, so they will be taking this matter going ahead. They will be handling this matter. At this stage, I'm unsure. I will need to seek further clarification from the prosecutor in the matter. I see he's not present in court today. There is another prosecutor standing in for him this morning. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube kukuzayo usale kahle.